Angikubilele ngomukele kuyona ke channel yakho enqapha phambili kama uPastor Weningo sibuyelana ingosi yamaphupho bale ngifuna uqala la ngikhulume nabantu ngodaba olubalekile kakhulu abantu abasibuza abasiphendule kulona okungenzeka njengamanje ngibhekene nesituation efana nale ngizokhuluma ngayo la khona uthola ukuthi 99.9% wabantu abayizitha zakho abantu abakuzondayo abantu abakufisela okubi abantu abakuqalekisayo abantu abakufungelayo abantu abakhambela izinyanga nabathakathi abantu basizile empilweni abantu unamuhla abaphumelele ngenxa yokuthi wena you extended your helping hand namuhla bayizitha zakho namuhla umuntu uyabheka emumva abantu abagwaza ngemumva abantu abafisela izinto ezimbi abantu abaphumelele ngenxa yokuthi wena wabalekelela empilweni futhi abantu obanikeza usizo lwakho abantu wena ohambe an extra mile ukuze baphumelele empilweni noma ba-achieve ezinye izinto but today abantu futhi labo abakhuluma kabi abantu abangcolisa igama lakho abantu abakhuluma kabi kwabanye abantu abangakufisela ukudla abantu abakumbela igodi abantu abafisa ukuthi mashonela ngashone nawe abantu abathi ingathi ngasa kucula amagugu 99.9% wabantu namuhla abayizitha zakho abantu akusibona abantu ongazabo basiza akusibona abantu abangekho empilweni yakho but abantu abebesempilweni yakho ubasiza onobasiza futhi even today abantu namuhla abakhomba ngophakathi because maybe ubanikeza ulwazi oluthile onalo wangagodla baphumelela noma uthatha imali yakho noma uthatha amandla akho athile wabasebenzisa ubone ukuthi bakwazi ukuthi baphumelele so namuhla bayizitha zakho so ngifuna ukusho ukuthi namhlanje kunencwadi lapha kaZechariah 2:8 ithi for this what the Lord says, after the glorious one has sent me against the nations that have plundered you, for whoever touches you touches the apple of his eye. Othinta wena uthinta inhlabeso kaJehova. Lo 99.9% abantu abathinta wena kodwa abathinta wena bathinta inhlabeso kaJehova. Labantu abaqalekisayo baqalekiswa wena but bathinta inhlabeso kaJehova. Ifungo neqalekisa bayibeka phezulu impilo yakho bazibeka phezulu impilo zabo. Bazobhekana nolaka likaJehova. Bazi uNkulunkulu uzokulwela, uNkulunkulu uzophendulela. Ithi iBhayibheli uma sibhekana lezi zimo lezi singabi ngoba uNkulunkulu uzosilwela thina kwethu ukwenza njani ukuthula kodwa ke angikho lapho ngiganza kwethu ngifuna ukuthi siqhubeke la sikhulume ngamaphupho amabili amathathu bese siqhubeka futhi nezinye izinto ezibalekile okwamanje awuhambe la ubheke nanka amaphupho lawo ambalo la incazelo zakhona ezokwazi ukuthi zikulekelele asikhulume la ngomuntu ophupha ezibona idlala amakhadi ebheje ngemali mhlawumbe futhi ewina uphawu loluhle oluchaza ukuthi ke uzoba nenhlanhla esikhathini esizayo noma izinto zingahle zimhambele kahle ngakwezezimali hamba ufundela Proverbs 10:22 the blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it. Izibusiso zikaNkulunkulu ziletha ingcebo ngaphandle kokusebenza kanzima ngaphandle kokufukuza kanti uphupha uzibona futhi la udlala amadayisi ubhejile ngemali uwina noma ke uphumelela uphawufulu oluhle kakhulu olusho ukuthi wena umuntu ozoba ngenhlanhla very soon noma ke into zakho zokuhambela kahle ube nemali maduze hamba ke la ufunde Deuteronomy 28:11-12 the Lord will grant you abundantly prosperity in the fruit of your womb, the young of your livestock and the crops of your ground in the land he swore to your ancestors to give you. uNkulunkulu lo elithi uyokunikeza ngokuphindiwe noma uNkulunkulu uyokwenza uchume ngokwesibeletho singaba ke la sakho noma ke futhi ngokwemfuyo yakho noma ngokwezitshalo zakho uyitshalile kulowo mhlaba loyo uNkulunkulu awufungela kokhokho kwebakho sukuma kusithathe hamba ke la uphushe hamba la usebenze kanzima uNkulunkulu uzokwazi ukuthi la akulekelele izinto zakho zihambe ke kahle kanti la sikhulume la ngomuntu ophupha edlala futhi umlabalaba udlala kahle ephumelela uphawu lolusho ukuthi ke unobuchule bokwenza izinto futhi uzokwazi ukuphuma ezimene ezinzima edinga ukuthi ke uqukuze umqondo wakho futhi ke uma ukwazi ukudlala ke kahle wanqoba kanti la Romans 8:37 ithi no in all these things you are more than conquerors through him who loved us singaphezulu kwabanqobi ngaye owasithandayo bakwethu hamba ke ufunde la usiqinise usikhuthaze ngaleli verse kanti la uma ngenze uphuphe la ukuthi ubona amawele amahle amancane ahlanzekile lolu phawu lwenhlahla nesibosiso sokwembatha very soon hamba kufunde la uJobe 22:21 lithi ke submit to God and be at peace with him in this way prosperity will come to you bakwethu angeke silandele prosperity yosilandele kusho incwadi la okwethu ukusubmit noma ukusithoba phambi kaNkulunkulu sibe nokuthula naye bese ithi ngaleyo ndlela leyo ukuchuma noma ke ingcebo nje bese yazizela kuthina bakwethu kanti la uma ungenza ukuphuphe la ubona amawele asemadala sekhulile
ngaba kuphawu la olukhombisa imbangi noma abantu abakubangisana noma imbangi yakho ezobe kumise kabi ngenzeka ngokomsebenzi noma ke kuloko usukukwenza empilweni noma ke mhlawumbe othandweni uma ukuthi ukuba relationship njengamanje uma ulewe leli ulibona lingelesifazane shuthi lo muntu oyimbangi yakho umuntu owesilisa kanti uma ushuthi la ubona umuntu amawele esifazane shuthi imbangi yakho umuntu wesifazane in this case or in that case hamba ke la ufunde Psalms 3:3 but you Lord I shield around me my glory the one who lifts my head high. Isho njalo kwincwadi la uthi uNkulunkulu uyisihlangu noma uNkulunkulu uyihawu lwethu ufuthi uyena usiphakamisa ke ikhanda lethu libeke phezulu. Hamba ke la ufunde leyo ncwadi leyo usasikhuthaza kanti la uma ngenze ukuphuphe la ubona la mawele lawo mhlawumbe ngenzeka akuthela ke ngamakaka noma ke akuthela ngawo Paulo lolubi olusho ukuthi lukhona umuntu okufumba ke ngesichitho noma ofuna kube ke nesidina lokubantu osonele nabo noma kubantu onobudlelwane nabo. Abasekorinte besibili verse abasekorinte besibili chapter 4 verse 8 ithi ke we are hard pressed on every side but not crushed, perplexed but not in despair, persecuted but not abandoned, struck down but not destroyed. Isho njalo incwadi hamba uyiqinise akekho yokunqoba bakwethu akekho ozosinqoba kanti la mangenzeka la kuba ukuthi uyaphupha futhi la ubona itekisi elimhlophe uPaulo lo lingasho ukuthi lingakhombisa ukungaqiniseki noba ungabi nesiqiniseko ngekusasa ke noma ngezinto ozenzayo njengamanje futhi ngasho ukuthi awuzethembi lokho bese kwenza ukuthi izinto zakho zigcineke zingahambi ngendlela ke ofisa ke ngayo uma kulelo tekisi limhlophe lizimele futhi kanti ke la ngoba seGalatia 6 verse 9 ithi let us not become weary in doing good for at the proper time we will reap and harvest if we do not give up. Sisho njalo nathi siyakhuthaza ukuthi manje menze kuya give up empilweni awuthi ukuphakamisa awuthi uvuka uyithintitha uNkulunkulu uzokwazi ukuthi ekwelekelele o achieve izinto futhi achieve kanti uma uphupha ke unomuntu noma abantu etekisini emile uPaul usho ukuthi ke unomqondo munye nalabo bantu labo futhi ninezinhloso noma ninenhloso eyodwa kepha izinto zenu azihambi ngokwesifiso noma ngokweinhlelo zenu. Hambani nifundeke lapha seFilippi 4 verse 6 to 7 ithi do not be anxious about anything but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your request to God and the peace of God which transcends all understanding will guide your heart and your minds in Christ Jesus. Kanti la uma uphupha ke uphumile kulona itekisi futhi le tekisi elihambile uPaul usho ukuthi awuqiniseki noma ke ukungaqiniseki kwakho kuzokwenza ukuthi wena ugcine ususilele emumva ngokwempilo noma ungabi nenqubekela phambili empilweni. Hamba kufundelana abasekorinte bokuqala chapter 10 verse 13 God is faithful, he won't allow you to be tempted beyond your abilities. Instead, with the temptation, God will also supply a way out so that you will be able to enjoy it. Sisho njalo nathi kanti la uma uphupha ushiya itekisi ke uliflathela usohamba uPaul uhlelo olusho umuntu ozokwazi ukufeza inhloso zakho ngempumelelo uzokwenza isiqiniseko sokuthi ke wena ngoba kuhamba ngendlela oyihlelwe nesifiso zakho ziphinde zifezeke futhi ngaphinde kusho ukuthi uzokwaneliseka ngendlela osingatha ngayo noma ozosingatha ngayo ezinye izimo obhekene nazo empilo njengamanje. Hamba kufunde la abasekorinte besibili chapter 9 verse 10 to 11 ithi ke now he who supplies seed to the sower and bread for food will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. You will be enriched in every way so that you can be gorgeous and you can be generous on every occasion and your generosity will result in thanksgiving to God. Siyabonga bakwethu uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu enisikelele bakwethu uNkulunkulu uzonilwela uNkulunkulu uzokuba nani abathinta wena abakufisela ukuba baqalekisayo bathinta ngenhlaviso kaJehova uNkulunkulu uzokuba nabo impindiselo engeka Jehova isiyoni yethu. Siyabonga.